Ingakho manje hambani. Abantu abanithumela abanenze hambani endabeni zesiqala. Nenkosi. Owabukwena sikhale ngawo. Angakini yini ngakini wakwenza umoya ngakini cha kodwa ngeke abona ngeke nifomi nibe goodness wakwenza umoya indaba ezisihlala naye la akwenza umoya inkosi lemoni eyomphakathi wasekumele mase zonke lezi ngane la wakwenza umoya ngakini wakwenza umoya ngakini bakhona abantu ababisi project sirana yadakiwe nyangeni ngawo 2020 developer ukuyibasha ayikho ukuthi nifuna information noma sikhona senzele anizozenzela ke la abazozenzela hayi it's fine angikuniki ukuthi kwenzakaleni lapha bese ngisho mina ukuthi bengizofika ngizothini kuwena. Hayi bengisabuza bafethu ukuthi bayeba bebesayichaza sisakhulumisa kanti uzoqhamuka besasho bahamba. Okay. Hayi bebesangichaza besisachaza. Mina ngisathukile wena uzodudula ubani sekwenzile ngamatekisi oyindaba zokuqashana lapho personal. Kwaba yiphutha. Bullet mfana. Babo ethi Baba ethi kuphela ngaphezulu. Baba inhlanhla yodwa. Ethi kwala. Hayi, nangu umuntu engidriver naye mina. Kade imoto engaphambili sayo. Nawu uthi khona lapha phela. Baba inhlanhla yodwa. Uthi angene ngene ukucala. Okay, but you right. Akuzona ezamatekisi akuzona ezomsebenzi la. Hayi. Kwakwajonge ukuthi kwakudutshula umuntu ongaphambili kanti robot seliyavula. Abazi ke labantu abadubulana ukuthi sibone bezosidedela nje. Sathinteka kanjalo nathi sithi siyabalela sikhona. Okay. Sizokhuluma. Hayi phela bese sizosuka eduze wakho mawubuduthule. Hayi khululeke. Mawubuduthule uzodubulisa nathi kanti sena responsibility. No angikulalele qala bese ngiyasho ukuthi yini ebikade ngithi ngizokuthini. Hayi no, mina bese ngithengelwe abantu ama-voice notes la abasebenzela bethi abakuchazanga ke wena yabo njengoba ngisho ukuthi mina ngingane ihloniphelayo bakithi. Bathe nje khona abantu abagqoka ama-camouflage abangena kuphuma la bafuna 10% banjani kwakuthi ngisuke endlini mina ngathi hayi njengoba ngisondele ngibabone ngoba angibazi labo bantu kuthiwa bafuna 10% kube njani kulungile so ngasengathi hayi njengoba uqhamuka nje basangichazela abafuthi ukuthi baqhamuka bengisababuza ukuthi bawoba ngaphi bayazi ba-understand basenendaweni lo 10% bawufuna emhlabeni laba bengisababuza lezo zinto kuphela kanti uzoqhamuka ngoba vele besho lo muntu ukuthi ucela ukulanda No, so ngicela la 2 minutes